usekhona ke ngaphakathi uDr 2+2 Dokotela sakamukela emsakazweni kumsumbuluko ekseni nje kuse sibingelele wonke osilalele emsakazweni wethu siyabonga umsakazo naso sesibuyile futhi namhlanje sizochaza izinto eziningi Dokotela khona ukuthwasa khona ukuthwala namhlanje ngithe ake sibheke ukuthi ke kunokwenzeka ukuthi ahamba umuntu athi uyothwasa kanti uthola ukuthi abantu bazi ukuthi uyothwasa kanti enothwala ukuphi umehluko phakathi kwalezi zinto ezimbili ukuthwasa nokuthwala ukuyothwasa kuubizo ilapho usuke uthunywe khona ilo muntu noma ilabantu esebakungenile egazini lakho abethongo bekuthumela endaweni ethile la kufanele usizakale khona wekhuliswe njengewethongo uphinde ukhuliswe ngomsebenzi wesintu ukhuliswe ngayo yonke ufundiswe nje ngokwelapha nanemithi ukuthi isebenza kanjani yini imithi ukwethwasa lokho kanti ukuthwala ilapho usuke ungayi kuyofundiswa isuka uyonikwa into yamandla ezolwisana nempumelelo yakho ezophusha izinto zempilo yakho ezokuphakamisa wena empilweni yakho manje kuhluke kakhulu ukuthwasa nokuthwala ngoba ukuthwala ila usuka uthi ngifighter for impumelelo kanti ukuthwasa ila usuka ulungisa khona izinto ezithinta umsamo namadlozi ukuthi aqonde noma bese ubanika lempande esuke beyifuna bona laba abantu abasuke bakungenile la usuke ungangenanga ilutho la usuke uyiphathelwe umqondo nje wenhlupheko wokuthi hayibo nakho ngithi 40 45 nakho liyoshona nakho ikati lileleziko bese uthi hayi khona ake ngiqunga isibindi ngiyothwasa nothwala ngokwazi kwakho Dokotela noma ngokolwazi onalo nangumuntu uhambile wayothwasa uthola ukuthi isikhathi elapha kade thwasa khona impela khona isikhathi kuthiwa hayi uyokhipha inhlolo ayikhipha impela inhlolo naku ke sebuyise ekhaya ngothi usiphothulile mase ebuye ekhaya avela afika abomphupho umuntu abasenzi lutho kusuke kwenzakaleni lapho lento okhuluma ngayo umsakazi wami kubuhlungu kakhulu ngoba imvamisa umuntu uma ehlushwa idlozi limkhipha ukuthi akayelayo sizakala khona isuka nethemba lokuthi uzobuya nento ephilayo isuke nethemba lokuthi uzobuya nempande okuyiyona uzobuya engumuntu naye aqhubeka asebenze abanye bayaya ke lapha babuye bemphuphe njengoba sikhuluma siqonda nje umuntu uyabuya kasasebenzi sekubolekwe imali kwabolekwe imali ngenhloso ukuthi lo muntu meya laphana uzobuya ayikhokhe noma ayibhadale lezi kweletu esenzelwe umndeni bese kumuntu mayebuye ekhaya kuvele kube ngathi ubevakashile uyafika ekhaya ziningabi izangoma ezingasebenzi angifuni ukuthi sithi ziwumphupho kodwa ziningabi izangoma ezingasebenzi kubuhlungu kumanje ziphethe amabhayi kumanje zigqizile kumanje zinobuhlalo obuyi19 kumanje nje zihleli azazi nokuthi yini idlozi aziboniswa ziphika ngokuzamula nje kuphela ziyazamula too much zingena etaxini ziyazamula zingena emoli ziyazamula zibona abantu ziyazamula shothi lo muntu unenkinga wathwasa kodwa akayithathanga kahle lento ngoba fanele ukuthi umuntu ahlanjululwe ukuze kuphakame lento yakhe kahle thina masisi umuntu ekhaya simisa kuphi ekuthwaseni isuke sinenhloso yokuthi lo muntu simisa esikoleni uzobuya esenolwazi nasebenza uma sebuye ekhaya esehleli kuba buhlungu kithi ukuthi kanti hawu yini kanti lo muntu isikhathi esingaka beyihlalele kuloya muzi yini kanti beyihlalele kule yanyanga kanti lento uthola ukuthi kunomuntu ombophele inhliziyo yokuthi noma ngaye ekuthwaseni hayi ukuthi ugobela isuka ngenzanga kahle ugobela wenza ngayo yonke indlela ngoba phela usuku umbhadalele ukwenza ngayo yonke indlela futhi ogobela bangakithi la kwamhlaba lingane baze bakutshela ukuthi noma ngabe awuqedanga ukukhokha sizokukhipha thina sizokukhipha thina ungayiqedanga inkomo yala ekhaya ngoba sisuke sinenhloso ukuthi uyohamba uyosebenza bese kutholakala ukuthi ke
lo muntu kubo uboshwe ngalendlela ukuthi akufanele azakwazi ukubona inkinga zomndeni ngoba umndeni uthola ukuthi umndeni kukhona abathakathi abakhona khona ekhaya othola ukuthi abafuni ukuthi kube khona ohlakaniphileyo noma okwazi ukubona ukuthi la ekhaya izinto zime kanjani manje ke ileyo nto ehamba bese yacindezela kithi ekutheleni umuntu umthwasise abuye athola abuye ekhaya abe umphuphe bese kuba nokuthi ke abanye ogobela banalento okuthiwa umona. Okay. Umona ke yinto engabonakali kodwa siyazi ukuthi ikhona so uyakwazi ugobela ukuthi omunye ethi yakuthwasisa akufica ukuthi wena unamandla phezulu kwakhe. Oh yeah. Okay. Once wathola ukuthi unamandla phezulu kwakhe obvious vele unomehluleka uzosaba ukusho ukuthi uyahluleka. Okay. Noma umesinda uzosaba ukusho ukuthi uyamesinda ngoba abanye babalekela ukuthi abafuni ukuvuma into mayibehlula umuntu uvuma nento engakwazi ukuyenza bese kuthwasisa kanti vele wena ungaphezulu kwakhe ayikho into ezokuthwasisa yona. Okay. Ngoba wena umkhulu kuye. Yeah. So uzoba nomona ukuthi wena mawuphuma la uzohamba uyosebenza kakhulu kunaye bese kuvala. Okay. Nakho ke sengibuyile ke osengivalile ugobela wami. Ingabe uDr. 2+2 uyakwazi nokuyivula inhlanhla ngoba phela seyivalile. Siyakwazi ukukuvulela. Siyakwazi ukukuvulela uma usuvalekile sikuvulele ekutheni sebenza wena ngenkani angithi ukhumbule lapha ekhaya yonke into esiyenzayo siyayiphoqelele sizama ukuthi siyenze ngenkani empilweni yomuntu ukuze wonke umuntu ayithole ejabule empilweni yakhe so usuhambile ke wakuvala ugobela wakho uma ikuvalile ugobela wakho sekufuna ukuthi thina sifike sivule la mabhawodi sikwenza ukuthi wena uqhubeke usebenze. Okay. Dokotela kunale eyokuthwala kuyenzeka ngizalwe ekhaya mhlambe ngikhule ngokwenkolo sikhulile ekhaya khambe ngiye ngokukhula nami mhlambe ngihambe ngiyekohlala kwenye indawo mhlambe ngifuna amathuba emisebenzi uthola ukuthi laba bantu engisebenza abangithe ndiye wena shiya la uhleli khona naye indaba ngapha kuyaphileka ngapha thatha lento engalamkhosi ake sithi ke mhlambe ngicela ngesithathu ukuthi ngomuntu ngifuna ukubajoyina la ngihambe la kodwa manje ngoba ngazi ukuthi uma ngothwala kuyacatshwa ikhona indlela ukuthi ngiyithathe le nto kodwa futhi ingabe nawushe yodwa ingabe emzimbeni sibiza ngale uma kushilo khona. Okay. Ikhona leyo nto umsakazi iyenzeka baningi abantu abaphumelele baningi abantu abangabonakali ngisho ugcobo lohlanga emzimbeni ingakho ke umsakazi mawuzokhumbula siyayisithi lapha ekhaya kunendawo la kuthiwa kukaSpoke ekhali. Okay. Indawo ekaSpoke ekhali indawo le ezinye zezigodlo zalapha kwa2+2 ezisebenza abantu ngaphandle kokuthatha umuthi ngaphandle kokuthi ugcatshwe ngaphandle kokuthi uphuziswe into ethile leyo ndawo leyo indawo elekelela kakhulu abantu abaphuma ngaphansi kwensindiso othola ukuthi omunye uyayigxeka lento phambi kwabazalwane kodwa uma sekusebusuku uyayithatha imoto aphume abhuke ene appointment yakwa2+ bese sifika semnika lento simfaka kwaSpoke ekhali kube huye oyikhulumela ukuthi mina ngizofuna ipower yokuthi nokuthi ngiyofuna ipower yokuthi nginqobele izitha ngiyofuna ipower lokuthi kugcwale esontweni ngiyofuna ipower kahle lo muntu loyo usuke ephume bengambona abantu efuna ukuthi kubantu yena aqhubeke esho lokho akushoyo kodwa inembeza ungayi lapha shoko. Yebo. Le sibiza ukuthi Spoke ekhali. KwaSpoke ekhali. Manje lo mayefika lapha le kaSpoke ekhali akwenzeki ukuthi mhlawumbe iphelele egalani ifanele buyele emuva uma mhlawumbe angenzanga kahle. Ake sibe kanje msakazi. Uyabona lapha kaSpoke ekhali ufike ukhulume yonke into oyifunayo ngaphandle kokuthi ugcatshwe kodwa uma ukhuluma lapho usukhuluma nabanikazi bakhona khumbula lapha kunezinto eziningi ezahlukene indawo nje ehleli yonke imikhuba yasezweni ongakuyibone lapha manje le ndawo indawo edinga umuntu ojulile ayinabo ubungozi kodwa inemithetho yakhona yakwaSpoke ekhali. Yebo. Ayinabo ubungozi. Ayinabungozi. Inemithetho yakhona inemithetho yakhona kwaSpoke ekhali yokuthi wena kufanele ube nesibindi ngoba wena njengoba uzoba nesibindi
kusho ukuthi wena uyayazi into oyifunayo. Njengoba uyazi futhi into oyifunayo, funa wethembeke kwipower le ekuwe oyithathe kwaSpokekhali ukuthi imiso zayo uzoyigcina ngokulandela lemithetho osukugunyaze ngayo. Khumbula lento ithathwa kakhulu abantu esuke bangafuni ukubonakala emphakathini ukuthi izinto ezinyanga bayayihamba. Baningi abantu bayihamba inyanga kodwa bayayigxeka. Omunye ufika khulume nje athi hayi wena ubuka lento ezinyanga mina lento le ngikholela kuyo. Uye kanye ebusuku azonyenya ngoba khumbula thina inyanga sesiyayibeka inamba zethu all over the world asiyifihli. So athathe inamba umuntu umbone senyenye afika khuluma athi ngicela ungena kaSpokekhali, mina nginebandla, mina nginebusiness kodwa ngifuna ukubona ukuthi abantu babone ukuthi ebusinessini lami kugcwala kanjani, kugcwala kanje nginani. Yini ongangenza yona kwaSpokekhali bese ngimbeka kaSpokekhali ahlale lapho kwaSpokekhali zimkhotha kwaSpokekhali aphume se right. Akekho ongambona ukuthi lo muntu kunento kodwa isuke sephethe ini ipower yokunqoba, ipower yokuba umuntu ebantwini, ipower yokuba nezinto zonke emhlabeni lo siphila kuwo. Okay, ufuna umuntu onesibindi angena kwaSpokekhali ayikhulumele akacathi kunezinto ezimkhotha kusho uma unganazo isibindi angeke ukwazi ukubeka kwaSpokekhali. Uyaphuma ugijima. Ngiphumile ngagijima kwaSpokekhali kwenzakalani ngami? Ngifikile ngayitshela ukuthi nginaso isibindi ngangena kwaSpokekhali. Zaqala zenza umsebenzi wazo zaseSpokekhali. Yebo. Ngabona hayi ngathi ayingangami. Ngiyaphuma lapha kwenzakalani ngami? Kuyingozi umsakazi. Khona bongozi. Kuyingozi umsakazi lapho ke ngoba ngikhumbula ngithe ngifuna umuntu osuke azi ukuthi ufunani. Ngifuna umuntu osuke azi ukuthi akuyona indawo ukudlala leyo. Isuke wena uyofuna ini iboost yepower. Okay. Ungumculo uyayidinga ipower. Yeah. Usomabhizinisi uyayidinga ipower khumbula. Yonke into yenzayo uyayidinga ipower ukuze ukwazi ukupromotwa, ukwazi ukuba mkhulu entweni oyenzayo okuyiyona oyiphilisa ngayo ukuze ukwazi ukuthi ube nemali. So ngalenkathi uyalapha akufanele ufail, akufanele futhi uzusabe ngoba kwaSpokekhali igama liyasho nje zonke izinto zalapha zihamba via isipokwe ngoba yonke into lapha iwumoya. Wena yonke lento oyibona lapha nento ezokwenzeka lapha ungathuki. There is nothing wrong lapha. Kuukuthi wena uyazi ukuthi ufuna ipower ngoba kuyenzeka uthole nje ukuthi uyangena lapha uthole into ezokukhulumisa njengoba nami ngikhuluma kanje. Ikubuza ukuthi ufunani. Kodwa ngayibona. Okunye bayakubona ngamehlo ingakho bethuka phela ngoba kuke kuphume nomnumzane nje athi ukukhotha uma ekuthandile akukhotha inyawo nje ikati eliphuma lapha ekhaya likhotha. Okay. Okay. Asithi ke angena kwaSpokekhali. Ngidaya mina ngifunela isigubhu man. Ngizwe ngezwe 2+2 kunesigubhu esingenza ngibe nepower kusheshe isigubhu esishesha. Sikhona isigubhu esishesha, masishesha kanjani? Isigubhu ukuze sisheshe zikhona igubhu esheshayo, zikhona igubhu ehamba kancane. Khumbula kwa2+2 yonke into ihamba according ama-level. Okusho ukuthi lento iya ngesigaba sakho sokuthi imali yakho ikhomba ukuthi unamandla okuthatha la. Uma kufanele uthathe ulevel 1 amandla akho kumanje athi thatha la kulevel 1. Wena uyazazi ukuthi ufuna ukuyapi. Siyakufaka level 1 uma usubona izinto zakho ziyahlangana ubuzo upgrader uzokhuphula la besikhona ungene ku level 2 kanjalo. Kanti ke futhi uyakwazi ukuhlala kuphi ka level 1 uma uzoyibona ukuthi wena uright ka level 1 siyakwazi ukubeka lapho. Kodwa amandla ezigubhu ashiyana nesigaba sakho ukuthi wena uzifisa ukuzibona kuyiphi level. Okay. Amandla ezigubhu ashiyana ngezigaba zakho ufuna ukuyibona kuyiphi level. Kunjalo. Asambe nazi igubhu zekhona ngifike mina ngicela lethe siku level 2. Ingabe sinobungozi kangakanani mawusho ukhona ubungozi obukhona ngesigubhu nje? Okay. Igubhu zalapha ekhaya asikho esinobungozi ngaphandle uma usuthi wena ufuna igubhu ezinokuthwala phakathi. Okay. Into enobungozi ukuthwala ukuboost amandla akho, ukuboost umsebenzi wakho, ukudla impande akunabo ubungozi.
kodwa umuntu ngenxa abantu ukuthi ibona abayifunela into esheshayo nento enamandla kakhulu ngoba abantu abafuna ukwedlulwa wonke umuntu ukhumbula ufuna ukuba uyingqosheshileza nami nje ngenyanga ngifuna ukudlula inyanga yebo manje ke leyo nto igcina isifaka i-challenge kithi thina abantu basemhlabeni ukuthi nobani akafuni ukudlula omunye umprofit okay nobani akafuni ukudlula small omunye usomabhizinisi ufuna athi ngabe lakhe ibhizinisi elihamba phezulu bese lento ikulidela ukuthi wena ugcina usuthi hayi nginamandla manje dokotela sengifuna into ngempela engizothi mangifika kubonakala ukuthi ngikhona mangifika nje kubonakala ukuthi le business lami lihamba phambili nangempela ke ngiyamnika mina umuntu ngoba umuntu uzokutshela ukuthi mina ngiyarenta lapha ngirenta itavern akuyona yami le tavern so ekupheni kwenyanga kufanele ukuthi mina ngikhokhele okay right lo muntu lo athi mina sengicabange kahle ngifuna into enamandla bese kuyamtshela ukuthi yabona uma uthatha lesigubhu uzothi mawufike ekhaya kwenze ku1 kwenze ku2 kwenze ku3 athi yena nginandaba okay awunandaba ndoda athi ngicabange kahle mfana ngimdala kuwe mina ngithi we baba usho ukuthi ngempela uyayithatha lento athi noma kanjani bese ke lo muntu loyo usofuna ukuthi ngimkhanselishe mina ngokwazi esigodlweni ukuthi njengoba ungenandaba khumbula ngeke ngathi abanye abantu badukiswa indlala omunye umuntu abanjwe indlala bese ecabanga ukuthi kusasa uzokhona ukumelana nalento noma indlala ingasekho kanti lento ngeke usayimela mase kuphela indlala ise right yona ilokho iyenza lo msebenzi okunye kuyakhula okunye kukhula nje kuthusa wena okunye kuyakhula kuyaxaka manje ka wena ukusokunezindlu ongayingeni kodwa kungezakho sosabayo okay kuyakhula uzokugcina usukusaba nayi ke indaba zigubhleza nayi indaba yemfuyo ikhona indlela mhlawumbe umuntu athola ngemfuyo ngaba zimbuzi zinkukhu konke amadada kuyenzeka isimo sikanjani sinenhlahla yokuthi la emhlabeni thina belaphi bendabuko sikhonza imvelo futhi sisebenza kakhulu ngemvelo okay so inkukhu isonke isifuyo uyakwazi ukusiguqula ukuthi sifike ekhaya sekusebenzela ngisho inkukhu thina ekhaya sayiphendula kube inkukhu enoplaza kuyenzeka eminye imizi uthola ukuthi ikakhulukazi kubalaphi bendabuko mawufika khona uqaphela uyathola imfuyo alike 6 silwane ungasitholi yeah yimpangela amagalikulu inkukhu inqwaba zinkomo zimbuzi izimvu leyo nto le iyasebenza kwa wena okunye mawufuna amandla ungakuphathanga usuka kude sisebenza khona lokho la ekhaya sikunike khona uhambe ufuya inkukhu yakhe egcekeni engalali engozeli ayazele inkukhu mina bangibuka abantu bafika bayibona le nkukhu nje egcekeni babona inkukhu nje egcekeni manje le nkukhu ayizaleli yona mase ufisa ukuthi izala ngoba inkukhu eyiqhulu iyaba khona inkukhu esifazane uthola ukuthi iyazalela nje kuphela yona ayifi ngisho kungafika umbendeni ayifi isehlula mbendeni leso Perino plus inkukhu engenkukhu kodwa inkukhu enoplaza yebo yona ayinabo ubungozi nje kezinye izinto ayisuke ngenabo ubungozi kodwa isuke inomthetho wayo umthetho ukhona noma mawungena egroundini kunomthetho kusho ukuthi uma wageja umthetho wale nkukhu ezijani ibuyele ekhaya noma idala inkinga la egcekeni mawugeja umthetho kwenzeka lokho ekusengitshele khona esigodlweni okay asivale 2+2 okusho ukuthi umuntu uyazikhethela yena ukuthi ufuna awumphoqi kodwa nje ufika umthatha umbelalela nazi izinto enginazo ufuna kuphi lokho kuphambi kwami lapha ekhaya sifike simdlalela umuntu ukuthi sino 1 sino 2 sino 3 sino 4 no 5 osebenza kanje okay ngaphandle ukuthi simdlalele umuntu uyayikhulumela yena ukuthi ithini inhloso yakhe bese simbalela thina bese uyibonela yena ukuthi yena ikupha ngangena kuko yebo okay sesiphethe ikhona leyo uthola ukuthi ethinta indaba yenhlanhla ukuthatha inhlanhla umuntu ithatha kanjani inhlanhla umuntu uthola ukuthi umuntu unenhlanhla phela seyithathile sesivala ukuganga nje kwasezweni singabantu abamnyama into eyenzakalayo kodwa into eyenzakalayo leyo ukuthwebula inhlahla yomuntu usebenzise yona
into nje singayisho ukuthi ukuganga komuntu obona ukuthi wena hayi sengibona ukuthi ngathatha inhlahla kaSibanibani ngisebenze ngayo. Kungani wena ungaphakamisi yakhe inhlahla? Ngoba wonke umuntu la emhlabeni khumbula uzalwe embethe. Why wena ungayiphakamisi wena? Why wena ungayinaki wena uqobo lwakho ukuze uphakame nawe ukubonakala into zakho? Okay. Asibambe lapho bakuthola kanjani? Ngifuna ngeviki ezasi iqobo leyo ukuthatha kwenhlanhla. Ukuthi ihamba phi iziphi izinto umuntu abona ukuthi inhlanhla yami siyithathiwe la seqoba ngeviki ezasi. Abakuthola bakufunayo bakuthola kanjani? 072 737 8514. Uzothi omunye ngifuna ukuya ekhemisi khona uthola bani noma uthola wena? Uzothola umuntu osebenza khona. Inombolo yakho isangihlula umsakazi kodwa ke kulungile. Ikhona ngeke ngayikhipha before bazoqhubeka basebenzise yona ngokunjalo kwayo. Yebo. No, asibonga edokotela. Asithembe ukuthi ke nesonto ezayo sikhuluma ndaba ukuthatha kwenhlanhla yomuntu. Kuningi okunye sokubheka ukusuka lapha endabeni yenhlanhla ukuthi uma isithathiwe inhlanhla yami ngiyibuyisa kanjani kodwa sekukhuluma ngesonto elizayo. Asithokoze Dr. 2+2. Thank you baba.